Bathandi bomculo kaMaskandi lobingelelayo ucela umusa kaNgubane odumekile kaMandlakazi. Mandlakazi-ke bafowethu uma leyo msinga emabhodleni esigodini sasenzala eMnyamathe Sihosha. Bafowethu ngiyenzele video ngenhloso yokunazisa ukuthi ngakhipha umsebenzi ngokuthi basho ukuthi manje kuqondene nalesifo esike sakhona i-corona. Benginesifiso sokuthi nabakade bengakawutholi umsebenzi omkade ungakafiki endlebeni zabo ukuthi mabebona le video mhlambe bafisa ukuzwa ngoba asebewutholile hayi sengivile ukuthi banelisekile nawe. So ngiyacela nawe ongakawutholi ukuthi zama ukuthi uthole because usetshenziwe lapha and ngisho ukuthi nawe manguthola uzowujabulela. Ngiyatholakala ke endaweni eningi, Facebook, WhatsApp, Facebook nje uMandlakazi Ngubane uyangithola. Inamba yami ka-WhatsApp ngishiya khona la evidweni nanoma ubani ozobona le video uzoyithola. So ngiyacela bafowethu ningixhase, ngiyanithembisa ukuthi make wayithenga i-CD angeke usole nakancane phakathi. Ngicela ukuthi ke ngithole ikholo ukuthi usuyithengile i-CD weze ukuthi uthini Mandlakazi ngiyabona. Push
sivuse ekuseni